Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga bazalwane. Ngizobingelela ngibingelele omama okwezikhundla zabo. Ngibingelele usha lwenkonzo. Haleluya. Amen. UKristu inkosi iyabuza. Bazalwane nibahle. Ngoba ngenza ukuthi angathi ukuthi kuhle umuhle ngempela. Bazalwane omela phambili uMamngcobo ongumntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Amen. Uma ngabe ngisemhlabeni ngibizwa ngokuthi nguMamngcobo, kodwa uma ubheka ngamehlo asezulwini ngingumntwana kaNkulunkulu. Amen. Haleluya. Ngimele abazalwane iWhole Nation, isikole engafunda kuso. Kuningi-ke ngikushiyile ekhaya. Ngathi hhayi angifuni bese ngifana nohlanya. Athi ngifake nje lokho okubili. Haleluya. Amen. Isikole sethu-ke iWhole Nation bazalwane isikole esikufundisa esikuthatha nje ku-zero. Sikuthathe ungenabo ngisho uNkulunkulu. Bese sikubeka kuNkulunkulu. Bese sikufundisa lokugezwa ngegazi likaJesu ukuthi ukuze ugeze igazi likaJesu kuba njani. Haleluya. Abantu abaningi bebethi babebona abafundisi bahlukene. Khona abafundisi abageziwe ngegazi lenkosi. Khona abafundisi abanokuthoba abangathukuli. Kodwa-ke bafowethu ngiyethemba ukuthi nami ngangathukululiwe. Akunazaru nje wayeboshiwe. Kodwa uNkulunkulu wayesiyangisiza. Angena ngisho eWhole Nation bazalwane. Engase ngiyathukula. Haleluya. Amen. Ngiyobonga ngoba ngimilapha abazalwane, ngiyabonga kakhulu abazalwane bakulenkonzo. Sengihambe kakhulu nale nkonzo, angikhonzi-ke lana. Kodwa abaningi sebecabanga ukuthi ngikhonza lekhaya. Indlela engifike ngimukeleke ngayo la ekhaya. La ekhaya kusekhaya kithi. Haleluya. Amen. Abantu balenkonzo bazalwane ba abantu abamthanda kakhulu uNkulunkulu. Ngiphinde ngibonge lendlu yenkonzo. Ngibabonga kakhulu abazalwane bakuleli leli bandla. Ngibonga ukuthi banikelile ngokuyinikela ukuthi bebe khona le ndawo esikhonzela kuyona namhlanje. Baningi esebeze baguga baba lentshebe baze baguga benganazi izindlu zebandla bekhonzela ey'kolweni. Abanye bakhonzela ngisho endlini eyiwayo kodwa emakhaya usuku nosuku bakuthengwa. Haleluya. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, ngiyanibonga bazalwane.